Uyabona uyothi uma uhlele eduze kwendoda enemali liyamsenza uyozubhontshisa unyakaza. Ayangidlali uma uyindoda ucabelo luhlanga lokuthola abafazi abanemali bashimile phela usabamba ngemoto abanemali bamathenda. Ulicabanga ngomzimba bese ucabana lapha endukwini. Uyothi uhleli eduze komuntu onemali uyizinduku inyakaza ngoba lento iyasensa lento isensa imali la ingakhona ukuthi ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo kumafofuko njengede ngabani isihamba nesapho umnkosi angalala maqedo lala bafoza nokhwatshe izikhundla khundla othi mawuvimba ngala uthuka usungale ngiyabingelela mbuke lapha ekhaya le iNethezeka TV igama lohlelo uphila kanjani namhlanje sambile sasofika eMlazi safika ku Dr Mtatela uDr Jama Dr Jama siyakubingelela kwiNethezeka TV. Siyabingelela mhlanje sibingelele nabakubukela emakhaya beNethezeka TV uyabingelela Dr Mtatela wesolo Sontshikazi. Mtatela isihamba sibuya siyabona nabantu ngoba sithe sifika nje sabe sifikisana nabanye bezela ekhaya umsebenzi ngabe uhamba kanjani? Umsebenzi uhamba kahle kakhulu ngoba nabantu sebenza iqiniso bale bilandelele bodwa nabe ngasasibone kuma TV abanye bathi ahamba phela uphinde uveze lokho okuveza kuma status khona sizophinde sikubone futhi nakuma video ukuthi kukhona ngempela yini. Abantu ke abasafuna ukukhola kuma status ami ukuthi ngiphethe lokho bafuna ukubona ku video ngibaphathele kona ke bazophinde bakubone futhi babheme bakhona. Umuntu ke oqala ukubuka namhlanje le channel uzobhema khona namhlanje ngoba ngiphethe okuhlukile futhi ngiphethe okukuphilisa umuntu ngokwenyama nangokomphefumulo ngoba abantu ufanele baphile futhi abantu bafanele bajabule. Kuzi insuku zamaholiday manje imali abantu ufanele ingane ziqoke kahle bayithole ngendlela ezahlukene imali. Ngiphethe leyo nto ukuthi umuntu imali akayithole noma ngayiphi indlela afuna ngayo. Ake siqale la kukhona uhlanga olukhona la ekhaya othi uhlanga lemali. Ngifuna ukuthi ucacise lolu hlanga ngoba yinto ebaleke kuwonke umuntu ngoba kukhona abantu abaphila ngayo lento esikhuluma ngayo. Uhlanga lemali lihlukene Nhlanzi. Into engiyiphethe manje ngiphethe into ejule kakhulu and futhi ijulile futhi mina ngedwa naye. Thema ngilifaka ku status ngeze ukuthi hayi mina ngedwa naye. Sebehambile abantu bahamba abantu kakhulu ngijabulela nje ukuthi abantu bangithembe bakuthakasele futhi uphinde bangibone nginohlanga lwemali intombazane noma umuntu wesifazane othi mina ngifuna ukuqonywa ngifuna ukuqoma indoda enemali ngishelwe amadoda aphethe imali kuphela. Bakhona odadewethu abahlala ngapha ngoSanthini abahlala ngapha ngikhuluma ngalabo ababhizi abangapha komhlanga koLamisi nabo bonke nje abantu umuntu othi mina ngifuna ukuqoma indoda enemali ngishela amadoda aphethe imali lukhona lelo hlanga ulicaba amalungu onke omzimba bese ulicaba esibumbini. Uyabona uyothi uma uhlele eduze kwendoda enemali liyamsenza uyozubhontshisa unyakaza. Ayangidlali uma uyindoda ucabelo luhlanga lokuthola abafazi abanemali bashimile phela usabamba ngemoto abanemali bamathenda. Ulicabanga ngomzimba bese ucaba lapha endukwini. Uyothi uhleli eduze komuntu onemali uyizinduku inyakaza ngoba lento iyasensa lento isensa imali la ingakhona ukuthi imali ingakuphi la. Ngiphethe lelo hlanga imali ngenkathi kuwena ikhomba lento uthi cha ngihlele eduze komuntu onemali ake ngithi ngowesilisa noma owesifazane sinyakazile nangu ubhontshisi kowesifazane unyakazile. Okay ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi yena lowo muntu reacta kanjani. Uyabona ngesikhathi wena ulicabile kunyakaza i-private party yakho kunyakaza ubhontshisi umuntu wesifazane nalo oseduze kwakho lizoshisa na igazi lakho uzokufina ngoba usenswa yilento le ekuwena. Kanjalo le ndoda ngesikhathi inyakaza induku yakhe ithi umuntu wesifazane oseduze kwakho unemali
uzozwa futhi nawe uzothi inyakaza induku nalo wesifazane uzobe lishisa igazi ebe manzi same time ngoba lento into efakwe la kufakwa into ejule kakhulu yebo iyona ke lento engiyiphethe ehlukile ayishaya lokho phambi kwami sisakhuluma ngalaba ekuyibo abathi nanku uDecember ndoda kusokho nendoda eyodwa nje ezongishayela ephethe imali ezongipha ikhadi indoda ihambe nje yokuvulela i-credit card ithi hayi ngifuna uphile kahle kulo December nami nawe uyinsizwa uthola intombi nje ezonginikeza imali ngifuna uphile kahle yebo nali ikhadi inginikeza imoto ngiphethe lelo hlanga usuka sami ngoba nazo zehlukene phela lezi inhlanga zemali ifike kube lelo hlanga bese kuba uhlanga lwamaphanda yebo abantu abagembulayo abantu bagembula ngendlela ezahlukahlukene abantu abashova amaphepha abantu abadlala la emafonini lukhona futhi lelo hlanga into edonsa imali ezimali la ingakhona lento makufanele udlale ugembule noma ubhethe uzoze egazini lakho content manje angidlale manje ngiyakuyizibe futhi mase sidlala manje iyona esokulawula ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi kuyenzeka yini umuntu ethi mayifika ezofaka lolu hlanga kuwena uthola ukuthi sekunomuntu mhlawumbe amtargetile yena ekutheni ukuthi yazi usibanibani ngiyambona sinakho ukukhuluma nokuxoxa kodwa egcineni akafiki la ifike khona ngoba mina ngiyibhekile kuyena ngenxa ukuthi unemali nokuthi ngiyayibona ingcebo kuyena ikhona ngabe iyenzeka yini ukuthi uma umgesile umuntu lufike lohlanga lisebenze noma umuntu ufaka ichaze ethi ayi lo muntu engimgesile ngiyakwazi ukuxhumana naye makuwumuntu nje umgesile omfunayo uzomthola ageji ngeke uzolidabula ngabe owesifazane ngabe owesilisa noma ngithiwa umuphi umuntu nakuthiwa umuphi umuntu noma kuthiwa owesifazane ngithiwa owesilisa ayizofika lihlale noma alikhethi lokhu uhlobo lomuntu lonke nje uhlobo lomuntu wena ohlungayo kahle noma kwenzakalani la ngoba phela kuyenzeka ufa uhlanga lidonsa konke libutha konke yabona inathi moyiphosa emfule olwandle libuya nakho konke wena usuhlunga uphosa le ungakudingi uthatha lokho okudingayo lobutha kwasana uyayikhethela makunemali lento ithinta into uyabona mawusukuthi njengoba ngithi mawuhlele eduze kumuntu ophethe imali uzozwa nginyakaza lento ekuyiyona ededela imali yonyakaza nakuyena nakuye lento ededela imali ngiphethe lonto kuphela abantu nje bathembisa ngalonto ufika kimi fike ngiyibeke lento egazini kodwa lapha kuyi-private part yakho uyigcaba wena hayi ngizwe kahle mbukela lapha ekhaya ngiyazi ukuthi abantu abaningi baxakekile esikhathini samanje omunye umuntu uthola ukuthi ezama ukuthi hayi sengizame lokhu ngazama lokhu akuzame nalo hlanga uyakhuluma udokotela uthi uhlanga olwemali uhlanga lomuntu osuke enemali ekutheni ukuthi kube uyena osondela kuwena dokotela la ngifuna ukuya khona sekutheni ukuthi sikhulume ngezinto eziningi ezithinta izinto zokuphakama nezinto ezithinta imali uqobo ngoba abanye abantu uthola ukuthi naye unayo imali kodwa uyibheke kwabanye abantu unayo umsebenzi ongamfakela imali kodwa uyibheke kwabanye abantu ngathini ke kubona labo bantu abakanjalo umuntu kufanele noma ebheke kwabanye abantu naye akasukume naye ayithathe naye akasukume ayithathe azoyilungisa yena khona ezokwazi ukuthola lento ayifunayo umuntu engabo umthwalo kuphela kwesinye isikhathi ekubeni unawo amandla ekutheni ukuthi naye ngaphakama amandla abantu ngiyabanikeza amandla ngendlela ezahlukene futhi alikhethi ukuthi amandla ngiwanikeza abantu ngiwanikeza wonke umuntu umuntu onebandla umuntu onamabhizinisi umelaphi bese kuthi la kube fundisi mawufuna into yamandla ngempela uthi mawuqhamuka ebantwini ubeze bevuka ufufunyana abantu bavuka ufufunyana bavuka izifo ezisegazini siyakhandela lento siyibeke kuwe egazini uhambe nawe ufike uphile futhi wazi ukuthi njengoba mawusuka uzothatha lento noma uzofuna lento yokuthi nawe nje ubuzisukumele usuke uzothatha into yokugcina
Okay, ngifuna ukubuya la bengisafuna ukuya la ohlangweni lemali lelo othi lingena kakhulukazi kubudlelwano ekuthena ukuthi umuntu ufuna umuntu onemali. Bengifuna ukuya kulaba abantu abasebenza ngabantu abazidonso zabantu. Akwenzeki ini lolo lusebenze lapha noma luhlukile olusebenza kubafundisi ekuthena ukuthi abantu abadedela imali phela sebefikile ebandleni sanibona nikhona. Kodwa nikelani lihlukile lolu ade sikhuluma ngalo lokuthi ulifaka kumuntu wesifazane nakumuntu wesilisa lize liyongena laphana esithweni sangasese nalolo olunika abafundisi Lolu lihlukile kakhulu nomfundisi mecaba lolu lweintombi noma namadoda mezocaba lona luzosebenza kodwa ngelisebenze ngalendlela le ifanele. Uyogcina senza okungafanele ngoba uyogcina manje eselana nabo bonke abafazi babantu esontweni laba banemali luhlukile lukhona oluthinta ukuphakamisa umsebenzi nokuthi abantu badedele imali esontweni ngendlela efanele kufana nabo somatekisi na ngokunjalo ngeke simgcabelo luhlanga ngoba uzogcina kwenza okungafanele kukhona oluthinta lokho okuyikona okufanele yeah. Okay, ake sihlukaniseke manje iy'nsebenzo onazo ey'thinta kakhulukazi imali la ekhaya nokuthi isebenza kanjani ngoba omunye umuntu uhleli ekhaya njengamanje uyayifuna imali kodwa uyacabanga ukusukuma eze kuwena ethi hayi ngifuna imali kodwa uhleli ekhaya ufuna into ezomphakamisela imali. Ngifuna-ke ukuthi sibheke bonke siyihlukanise ngendlela before sivale sibuyele ngqo kuleli esiqale ngalo. Kunabantu uthothi bahleli emakhaya abanawo amandla. Kulawo bantu abangenawo amandla bangancika ngapho ohlangeni lolu lwamaphanda. Uhlanga lokugembula nohlanga la yonke into luzoncika khona kakhulu. Yilokho nje singakusho. Okay, inhlanga zokuphakama-ke la ekhaya uyihlukanisile khona ezabafundisi kukhona ezamaphanta mase kuba khona-ke thinta kakhulukazi osomabhizinisi. Ngabe zisebenza kanjani? Yiphakamiso lezo noma izithwalo noma yini ngokomsebenzi wakho usebenza la ekhaya? Alihlukene kakhulu lezo inhlanga fike kube ilolu lamaphanda bese kuzoba ileli lokuphakamisa abantu iphakamiso lezo lokuphakamisa nje abantu ukuhlanga oluthinta imali nalo lokuphakamisa abantu umfundisi usomatekisi awufuni ukuthwala ufuna nje into ezokwenza umsebenzi wakho ube ku-level alifana lolu lamaphanda lulodwa bese kuzoba yilolu-ke shuthi inhlanga zami la into ezithinta imali ihlukene kabili kathathu ngalolu lwabafazi kuphela. Labafazi namadoda ukubala namadoda vele abafethu bayathanda ukondla odadewethu kufanele nabo sibabale singabashiyi ngaphandle. Hayi ngizwe kahle ake sibuyeke njengamanje sibuyele kulona lolu hlanga alifuna umuntu shuthi ozoncelisa amawela kwesinye isikhathi ngoba abanye bayakwazi ukuncelisa amawela ngendlela yabo kodwa ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi ubungozi balo ibuphi ngoba egcineni umuntu uyakwazi ukuthi egcina esengena enkingeni ngalo mhlawumbe lolu hlanga oluthita kakhulukazi abantu besifazane namadoda. Uyawancelisa amawele kodwa phela nawe amakhadi akho mewadlala afanele wadlale kahle kodwa mawulo uzowancelisa uzophila kahle futhi uzophila ntofontofo phila ntofontofo ngisho ungancelisa ama-triplets akunankinga kanjalo nodadewethu kodwa bagada ubungozi ngoba mawuhleka ukudlala amakhadi bazokubulala abafana kanjalo nawe insizwa yakithi azokubulala amantombazana yikho nje ngingakusho mawudlale kahle amakhadi ungenza noma yini liyakuvumela. Inkinga mohluleka ukudlala kahle amakhadi ngoba uma ubanje umuntu ubale izinto zakhe akunike zona. Uma uhluleka nje ukudlala amakhadi noma ngiyasa kubalela izinto zakhe azothi ibuyisa phela singeyakho lento isegazini ngiyaza kuphuca kodwa wena njengensizwa udlala amakhadi njengentokazi udlala amakhadi wadlale kahle amakhadi akho. Isona isixwayiso esikhona leso. Isona isixwayiso enginaso. Ayi ngizwe kahle lolu lempande le siyazi ukuthi kuyaphoswa
ngoba kuposwa izinto ayiposeki yona idinga umuntu eqala efike ngqo endumbeni umsebenze uqede noma udinga amabhavu uqala noma udinga lona lolu hlanga njalo ukuthi kube uwena umyalelayo ukuthi ulenza kanjani umposela kuba kumuntu siyaposa kakhulukazi nje uCourier guy uza la kumina egcekeni mawunezi address yakho nje kwaphelela uCourier guy impahla uyithatha egcekeni lento into ebaleke ngayo uma ngikufakela imuthi okugeza ugqume lezo insuku ezintathu engikukalele zona ugeze ngendlela engizothi kugeza ngayo bese uyaligcaba lolu hlanga mawuligcaba gcaba ingene mawufuna ukuzela futhi uzizele ngifike ngigcaya ngiyabekezana ngalolu hlanga uhlanga lemanje ngiyalibenkeza ngilifaka lingene ngivula imbobo la lingene hayi mawufuna ukuzogcaba angikucabi la isithweni sangasese uzozigcaba wena angeke ngikwazi ukuthintana nemthondo yabantu mina neinkomo zabantu okay ngifuna lana ke dokotela ekutheni ukuthi uthola umuntu ozokugcaba ohlambulukile nozokugcaba amalungu onke omzimba mase egcaba esithweni sakangasese noma uyicabe wena ngifuna ukuthi lapho ucacise kahle ukuthi uthola umuntu ozokugcaba yini noma uyakwazi ukuyicaba wena uqobo lwakho mokwazi ukuyicaba wena ungayicaba futhi ungagcatshwa nawo umngakho ungagcatshwa nayintombi yakho veze obingazi ucaba ngani uzokucaba nje kahle akunankinga wena uzobe usuyicaba isitho akunankinga nje futhi ke ayikho into ongayidla udla noma yini masucabile hayi udla noma yini kodwa masucabile uzodlisa 3 days ungagezi uzogeza ngosuku ka4 ushanje indawana ezishisayo kuphela ngezwe kahle Dokotela abantu ke abadingayo njengamanje badinga ukuthi baposele badinga ukuthi abanye befike ngqo endumbeni ngoba abanye bakholelwa ukuthi mangenziwa udokotela ila khona ngibona khona ukuthi ngenziwe isandla esifanele ngifuna ukuya lapha ekutheni ukuthi benze njani njengamanje ngoba uthi uCourier guy kube yini uPep uposne ekuposeni wenze njani ke kulezo zimo ezikanjalo njengamanje abenze njani abantu kuzoba kubona befuna ukuyizela bayizela mabefuna ukorder futhi baposele baposelwa bakhuleke nje enhlizweni into engizoyenza esigodlweni nendlela engizokuyalela ngayo ukuthi uyenze uzobona into efana malingene nje uhlanga egazini kuphela inamba otholakala zona 067 164 6507 067 164 6507 Dokotela usebenzela phi abantu ngoba sisemlazi la ucacisela umuntu ukuthi meza la emlazi wenze kanjani okuya ngokuthi ozofikela eThekwini ngoba kukhona abangaposeleki othi ukuthi uhlanga belilande khona eThekwini eoffice ngikhona ekhoneni la Victoria Embankment no Field Street eZumasha House efloor number 9 e908 nakhona futhi uzofika ulithole esigodlweni ikwa B ugibela ABC uthi usala kwaMeshenti uzofika ungithole futhi ngihleli ngisesigodlweni uyafuna nje ukuthi ngikhona nesigodlweni ngoba sinomuntu abuya hambe abuye futhi phela kuhlezi kubhizi inyanga ihlezi isika iloko kuphela bese kuthi ke abantu abasuke bekubuza ngendaba yezithwalo izithwalo zikhona ngokwahlukahlukana kwazo omunye kwabuza wathi igubhu angikhandi ke noma uluphi uhlobo lesigubhu njengoba uyibona zika nje ngikhanda isigubhu mina esisukuma manje izipoki lezi kulaba ababuza ngezipoki lesi akusona leso sibona ngamehlo kodwa into esivusa kodwa into ekwazi ukudonsela isipoki lesi ngokwahlukahlukana kwazo azifani ayifani isigubhu ke into ekhandwayo asikho isigubhu ongakukhandela sona mina ngithi sizovuka emva kwenyanga lento isukuma nje uyithatha uhamba ufike ibeke ekhaya uyokwenza lemigino ngane ngizothi yenze kuphela asidla igazi lesi nje ukuthi njalo emva kwenyanga eziwu4 emva kwenyanga eziwu3 ufaka amasende ehansi kuphela sizosukuma unomphelo usukuma udu into ke le ibhanoyi lokugcina leli bese liba khona ibhanoyi ledla inzalo yakho amabhono ke ahlukene kabili ezigubhini ileli sesipoki bese kuba ileli elifela idla inzalo yakho
into esukuma manje uyisukuma uyithatha lento uyibeka 2 days 3 days isiphakeme unebandla usomatekisi winyanga mawufuna nje into yokudonsa ngizokukhandela mawuthi ufuna ulayini ngizokufakela ulayini la ukuthi kuhlezi kunojengelo layini yonke ke lento uzoyithola esigodlweni usuka sambe lo usuka ngihlala into ibeka manje isukume manje Kuyabhukhelwa ke lokho sesikuthinde esikhuluma ngakho. asibhuki thina ukubuza nje ukuthi sikhona nesizokunikeza u3 days lesigodlweni bese Umuntu ekhona khona la. ekhona esigodlweni sikubhukhela 3 days sikunikeza u3 days mina ngibhukhwa mina nje ukufika nje ukubuza umkhulu khona ngifuna ukuthi kuyimalini ngikutshela kuyimalini bese uhamba Ayi ngizwe kahle dokotela nangelinye ilanga sokuhlala sigxile kakhulukazi kule misebenzi ngoba le misebenzi sayibona iyehlukene ngoba athi sigxile ezingcabeni namhlanje saphinde sathitha ukuhlukana kwazo lezi ngcabo zala ekhaya ezithitha yona imali ngale kwalesi siqale ngaso kuyisona besizele sona esithitha kakhulukazi ukuthi cha nami sengithanda abantu laba banemali abantu besifazana abazonginika imali ngikwazi ukuthi phela nami ngikwazi ukuthi ngikhululeke emoyeni ngoba phela umoya ujatshuliswa ukuthi nami ngikhululekile emzimbeni engikufunayo mangifuna amayini izinto ezimnandi ongcamnce amayikayika ngidlela amayikayika nje mina kube mnandi kube nje sasangena sasafika futhi nase egrouphini zokuphakama ekutheni ukuthi vele nazo sidinga abantu futhi abasebenzayo angithi kunjalo ya kunjani impela Thabizo sibonga kakhulu dokotela ngesikhathi sakho siyabonga kakhulu kubabukeli beNethezeka TV sibonge nje okuhle enikwenzayo nathi sohle sinenze iqiniso eningenzela lona nami ngiyonenza iqiniso sophinde futhi sibonana ngelinye ilanga siyabonga kunjalo umbukela lapha ekhaya sibonge kakhulu ukuthi sifike ku Dr Mtatela u Dr Jama siphinde shaya ibuya sizokhuluma ngeinsebenzo nangemsebenzi ekhona la ku Dr Jama ade sokhuluma kakhulukazi ngezinto ezithithe imali hey amaphakethe ngoba kubheke ku December awangahlali ngaphandle amaphakethe awabukele ngaphakathi abantu bekwazi ukuthi bephile bejabule ngoba egcineni imali vele ngoba ikhona fanele idliwe ukuthi kungadliwe yami kuphela nama ngidle la ngidla khona kulungile ke igama lami ngingumzothule ngokashembe isibongo le iNethezeka TV silandele inkundla zokuxhumana kulula nje ngena lapha ku YouTube uthi Nethezeka TV Facebook na ku TikTok na kanjani uzosithola kumfuka sikobdilaya khala masoka into batotho bayidotshela empahleni umphendlemane umama omkhulu kusiqeqethe ibhodonga ngaphathwa ngaphezulu thina Grikana ngoba zonke intombi zilikundile ande manda cije mamba wacije umsholo intombi zimbili enyika kanqethi nyaseklamonto nabone namajuba amabeleshe ngoma phansi kwentaba yezulu noma qovu umkhonto thukene bende umile lapho wafa mina iphinde bonane